Mpu kangena la siyofala ifa khona lo la siyofala ifa khona. Ngiyakhumbula mkhonto ufika 2023 sibheke ku 2024. Floyd hoza la, hlala la. Hoza Floyd, hlala la. Mama sizika Floyd, hlalani la. Lalela Floyd. Nabantu bonke bomkhonto wesizwe ake nginibrief kancane. It's either you take this or you don't take this, but I want you to be on the same page with njengamanje kwenzakalani. uFloyd uJulius Malema abakaze baxabana. uFloyd noMalema iEFF bayivula ndawonye futhi they've been brothers for 30 years namanje they are still brothers. Before kufika MK into kade ihamba dominator phambili iEFF iyona esematheni trending on the news. Ithe mayifika MK yayishaya phansi. They had to sit down bathatha ukuthi no, let's take an agreement ndoda asiphume siyofuna abantu bethu. Masiyofuna abantu bethu, the only thing that we will do kumele siyobafuna khona lapha kumkhonto wesizwe. These people bawo master kakhulu obo VBS bawo master. Nake namsolo ungizwe ethi gadani uFloyd njengoba eza ngapha eKZN kunamabhenki ayovalo ithala othala bayovala. Ithala thina the story lingavalo uFloyd esengala. uFloyd kumanje into eningayazi unomuzi lapha awakhayo kumanje ka 14 million kuphi eBhalithu ngapha bestoyitoyela ithala ivalo uma VBS njalo yokuqala leyo asambeni. uFloyd uthe makafika evumelene noMalema kwathiwa listen uzoya lapha na kumkhonto wesizwe. When you get to umkhonto wesizwe vumela ube noma umata uhambe phansi vuma uthi mina I come here as a member. Lena phela umsholozi njengamanje uthi uyona uyimember so what. Wangena waba imember uthe mayiba imember. There are two positions, key position kade wafuna because uyazi uNtswembu, which is the SG and the national organizer, because this key position if uyasazi story sakho uyakwazi ukuthi untshontshe. The aim was to steal inhliziyo zabantu. Ufikile wangena waba uSG washaya constitution wayitwister ya favor unational organizer amandla than more than uSG. Uthe suka lapho asisuyeni sambeni ukuze we must be on the same page. Ithe mayifavor yena wasuka uFloyd ubaba wamshintsha wamenza uSG because esebonile ubaba ubonile yeyilo wenzani wamfaka uSG. Wasuka lapha nehuvo into eyavunyelana ukuthi okay iconstitution isele kanje. Uthe mayise uSG wazama ukuyihijacka futhi ezama ukuyishintsha futhi ukuthi yo favor uSG. Wafika eParliament uDudu wathi never ngeke angithi wena be national organizer uthe iconstitution kanje pho why manje usufuna ukuyishintsha just because usu SG. uDudu wathi never. Yavela kabe ezweni ukuthi uDudu uyadefy iorganization elwela iqiniso just because abaningi bebesaba uFloyd kum-approacha. uDudu was stand still wathi never. Walwa uDudu nabanye ama-MPLs balwile, members of parliament balwa bathi Floyd ngeke uyasixhaphaza. Usukile uFloyd TG kungana TG emkhontweni wesizwe. Uma VBS wenza dume ngazo uma VBS wenza dume ngazo uma VBS wenza dume ngazo uma VBS. Inhlangano yangena ekweletini noma ebhukhela amahotele uma VBS efuna ama penthouse in siyalwa njalo. Sifuna inkululeko abantu abazi. The aim uFloyd ayingenele emkhontweni wesizwe njengoba ningazi bantu bakithi eSouth Africa ma commander was to come and win inhliziyo zabantu, because yena noMalema they are in a mission was to win inhliziyo zabantu. Waphahluka uMalema enza statement wathi uMalema mina iconstitution yo EFF ithi uphumila kasabuyi la, but the only person that I can forgive is Floyd Shivambu. Waphahluka
samboza yey uthini, because they were in a mission. Listen to this one now. Kusasa sesiyazi uzothini, because uhlangane nabantu abahlulwa ama position iqala. UFloyd, out of 10, I still stand, I still say 8 out of 10 abantu ababeke kuma detachments, abantu abakhandile okwabantu who will work for him. 8 out of 10. If you are saying not me, I didn't say you. There's that 2 left. Maybe you are ukulabo 2 about 2 when ukulaba basebenza honestly. But 8 out of 10 abantu who are infiltrators who will be working for uFloyd. uFloyd unenhlangano entsha. Ngintshele mina azoyimemezela usebenzisana nabantu kade besenzela umkhonto wesizwe, abanye bebephatha imali, abanye besemandleni, abanye benzani. Kumanje siyazi njengamanje njengoba sikhuluma ku Wednesday, there is a meeting esiyilikhile information, there is a meeting in Sandton. Bafuna kusasa ukuyoxabanisa uDudu nobaba wakhe, bafuna ukuyoxabanisa uDudu nobaba wakhe. Siyayazi meeting ese Sandton in a secret location. Siyayazi kumanje bahleli bahlangene nama members of umkhonto wesizwe kade holder ama positions as serious ay deploy endaweni ezahlukahlukene. Siyakhala manje, sikhathele ukuthula, asikuthuki kodwa siyakonfront, sikutshela iqiniso. Floyd yeke ukungcola. Siyazi ukuthi kumanje cause division, abantu they are losing focus. Instead of working the ground by phambili, they will be dealing with this dirty game ka Floyd. Yes, we understand it is a dirty game in politics, but le extra, because abantu they will lose focus, of which I said ku podcast ka Sbu ukuthi people will lose focus bezama ukudila nento ka Floyd. Ubaba into okufanele ayenze manje akahambe ashaye phansi ama structures wonke. Asinandaba nokuthi usebenza honestly noma usebenza honestly, kodwa wonke ama structures akashaye phansi ukuze siqale into eclean manje, because asazi osebenza kahle nongasebenzi kahle. Bayoshaya uDudu kusasa, bayoshaya uDudu bemkhuluma kabi kubaba wakhe, bafuna ukuxabanisa the family. Leya political party ezoqhamuka no Floyd akuyona ka Floyd yedwa, eyakho uFloyd noMalema, because uyasaba ukubuyela emuva ku EFF. Some of the ground forces won't understand the game, but Malema understand it very well. Ukuthi leya ezomenyezela eka Malema no Floyd befuna ukuthi mabeyovota bazovota ndawonye on behalf of EFF. Yantshela mina hayi ukuthi asifundanga esikoleni asiyangi ipolitics nayo kakhulu, siyakwazi ukubona imaster ukuthi kudlala kanjani igame. Ngenhlanhla uNkulunkulu wasipha futhi lento ukuthi sibuya sibone izinto eningayiboni. Siyayibona yonke lento, but simile ngesichitho. Simile ngesichitho. Kophela inhlamvu kushayana nje ngomuthi nje kujikitshelana. Siyoflasha ama toilet amanzi azahambe. Siflash etoilet sikhuluma impela. 071 130 7808. Ma comrade, phumani ku Floyd, phumani kule nto yakhe afuna ukuyenza njengamanje. Again be focus, siqale kahle into asambeni. Phumani nje kulwa umuntu lwana, phumani kuyena nangalapha eLimpopo Giyani kuphi siyanithanda. Akuyona ipolitiki yamaZulu. uFloyd udlala i-dirty game, but basho abantu be-EFF bathi uzonigila uFloyd. Siyazi kwena kuma by election wena Floyd uthi zikhona imali athi uyithatha eGoli. Kuma by election ade seGoli kunemali oyithathile wena, abantu akade bestand abantu bakho because bakunika imali. Wawo wakho umuzi lapha eBhaliti wakhela intombi oka 14 million. We are aware. Siyazi yonke leyo nto. Sikhathele sasa kuyoqala esinye story futhi uFloyd yosuso kunyokushisa kusasa, nizokhohlwa iground, nikhohlwa kumaka ama-engeli, nikabane nodwa. Masingayenzi leyo nto uFloyd asiphumeni kuye nje. Baningi abantu abakhona uFloyd anabo kuma groups, anabo kuma detachments, abantu bakhe banika ama position. Abanye ngoba banikile imali uFloyd abantu. But siyicela ivuthiwe, dlulisa le video, still more to come, ziningi nginazo.